Okay, bafethu, I think ngizoba late. Kodwa ke noma ngathiwa kuba kanjalo, i-message iyafika ukuthi uma sifunda incwadi yama-Romans chapter number 12 verse 1 and 2 lithi izwi likaNkulunkulu, ngiyancenga ngobubele bukaNkulunkulu baninikele imizimba yenu ibe umnikelo ophilayo nowamkelekile uNkulunkulu. Kuverse 2 abesethi, guqulwana isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu. So uma kushiwo lawo mazwi kukhulunywa ngokufika kaKristu Jesu empilweni yakho, ngokufika kwenkosi uJesu phe kwempilo yakho, afike akhiphe izinto ezindala ngoku-introduce izwi likaNkulunkulu. Angazi noma wakwayiphatha yini i-laptop njengengane yesikole, khona benza IT ukuthi uma kufikwa kwi-laptop i-software ine-virus, kufikwe ku-introduce i-programming entsha ezofike ilwe nale virus eyenza ukuthi i-laptop ingafunction kahle noma i-software ingafunction, ibe nama-glitches, ikhiqize izithombe ezimbi, ingakwazi ukungena kwamanye ama-platforms, ama-social media platforms, ama-websites, kuthiwa inayi-compatibility noma ayikho compatible. So zonke lezi zinto zikhuluma ngokushintshwa noma ngoku-upgradewa noma ngoku-updatewa kwe-software. Same thing nakuwena njengomuntu, uma ingqondo yakho ingashintshwanga yenziwa yayintsha, uyaqhubeka uhlulwe izinto ngoba ingqondo yakho iyahluleka, ngoba yonke into oyenza enyameni uyenziswa ingqondo. Uma konakala ingqondo, mhlawumbe ikhubazekile ngenxa yezinto ezenzeke kuwena, but uthi uPaul lama ukhuluma into that is so profound, uthi guqula isimo sakho, i-transformation yakho yenzeka ngenxa yokuthi sekukhishwa ingqondo endala ekhubazekile, ehlukumezekile, ehlukunyeziwe, esabotajiwe, e-abuziwe, ebetrayiwe, elimele, yakhishwa. Kwase please excuse umsindo, ngiyathemba ukuthi kuyezwakala. Kwakhishwa i-software endala, kwakhishwa ama-programs amadala from i-software yakho, kwafakwa ama-programs amasha into i-software yakho. Njengoba sikhuluma ukuthi manje sikwi-4th industrial revolution, okusho ukuthi sesisukile kwi-analog sikwi-digital manje. Kanjalo nomzimba wakho, phuma kwingqondo endala, ingqondo enomona, ingqondo enesihe, ingqondo enenhliziyo embi, ingqondo engakwazi ukubekezela. Ungene kwingqondo egcwele izwi likaNkulunkulu, egcwele ubufakazi obuhle, egcwele uthando, egcwele ukubekezela, egcwele ukuthobeka nokulalela abantu abadala. Njengengane yesikole, I think la mazwi azokusiza endleleni, ngoba uthi omunye umama uthi emhlabeni umhlaba uneyimpama zawo, khona abantu abangashawanga emakubo, kodwa emhlabeni ngenxa yokuthi waphuma kabe ekhaya wangalalela, ziyamphihlisa impama zasemhlabeni. Kodwa-ke ngoba usaphila, uthi uJesu khipha ingqondo endala, ingqondo e-rebellious, ingqondo engezwa, ingqondo engafuni ukufunda. Kube kuthiwa funda, sizosebenza thina sikusapothe. Ufuna ukuyosebenza no, wena isasikhathi sokufunda, wena ubhizi lapha esikoleni ngabe uyafunda, uyasebenza na, usebenza ukudestroya iy'mpilo zabanye abantu abazamayo. Sabazali siyasebenza kanzima ukuba sifundise wena, ukuze na ungabuyi uzokwenza lo msebenzi wezandla esiwenza wena. Kufuneka wenza umsebenzi wengqondo, kodwa ngeke ukwazi ukwenza umsebenzi wengqondo uma ingenziwanga kabusha. Ngoba mase yenziwe kabusha, yenziwa kanjani kabusha? Yenziwa ngezwi likaNkulunkulu, yenziwa ngamazwi kaJesu. uJesu uthini? Uthi la mazwi engiwakhuluma akusiyo nje literature, akusiyo poetry le, kodwa angumoya, ayaphila. These are codes of creation. Amazwi afike adale walls of thought and wisdom phakathi engqondweni yakho. Amazwi e-creation ashintsha
aguqula umzimba wakho. Abantu babekujwayela uyisahluleki, uhluleka kwizinto ezithize, ulingeka, unezilingo, unama witnesses. Kodwa uma uNkulunkulu ekhipha eqinisa, ushintsha yonke into ngawe, ngoba uma selingena izwi likaNkulunkulu lingena lidile nezinto ezindala, izinto ezahlula okhokho nogogo, lifike kuwe likutransform nasemsebenzini. Kuthuke ngisho iboss ukuthi wawusuhlakanipha kangaka wena, wawusukwazi uku-understanda ama-logistics ala emsebenzini ungafundile, kanti sengene izwi langena lashintsha isimo sengqondo. Kuyaziwa kini ukuthi nonke nama-failures niyahluleka namabhadi, but maselingenile izwi uvundle emabhadini akini, uvundle kuy'khwakhwalala zakini, zikhona uphumelele kunjalo. Kuthiwa kunamanzi amnyama, wena uvundle ngoba sengene into engaphe kwakho, into engalimithwa ukuthi wena uyakholwa noma ukholwa, uyanikela noma unikela. Izwi likaNkulunkulu alinendaba ukuthi uvelaphi, maselingenile lifuna nje ithuba akhathamasila elizongena kuwe bese lishintsha yonke into ngawo, lishintshe ngisho i-landscape yakini. Kuyaziwa kini ukuthi nizahluleke, lihlulwa utshwala, lifike izwi liqede i-appetite yotshwala, ngoba uney'ngane kufuneke zikubuke. Uyazama ukuba i-good example kuzona, kodwa ziyakuhlula lezi zinto ngoba kwaphuza utshwala usesiswini. Kulungileke izwi likaNkulunkulu lingena noma kunjalo. Ingakho ethi guqulwa ingqondo, ngoba makuguqulwa ingqondo akunendaba noma ungahlala ney'nyoka, noma ungahlala ney'nyoka zikukhwife ngophoyizeni usuku lonke, ngoba kugcwele izwi. Kuthiwa niyonyathela ofezela, niyophuza okubulala, anikufa kodwa niyophila, ngoba nigcwele into yasekhaya, ligcwele izwi. Linjalo-ke izwi likwenza ungayifaki ngisho i-makeup ngoba uyacwebezela ebusweni, ngoba ubuso bakho bugcwele inkazimulo. Izwi likwenza ukuthi ube umuntu ongemuntu phakathi kwabantu kodwa ube umuntu. Izwi likwenza ukuthi uphile impilo bonke abantu abathi awuyideserve le mpilo, baze bakhipha izinto ezishoyo ukuthi wena ufanelwe ukuba ngabe uyapromothwa, funa ngabe kupromothwa lo seceleni kwakho. Kodwa izwi likaNkulunkulu lenza abantu babe nomona oneyimpondo, baze babulawa umona ngenxa ukuthi usungenwe yizwi, uphumelela ngisho bekubophela amanqine enyathi. So ingakho ngithi muvumeni noJesu angene empilweni zenu. Uma sengenile webafowethu, nizophila impilo elingakaze lezi zethembisa kuzona ezami, mina ngizoguga ngife ngiphele, kodwa zona ziyaqhubeka zihambe nawe. Ukuthwala ngisho kuyitransport ulate emsebenzini, kuthiwa kukhona i-written warning ezayo, ayivimbe, akhulume ngisho nabaphathi bakho. Unamandla lo Jesu ukufundisa ngisho ukuthandaza, uthandaze kushintsha isimo ekhaya, uthandaze kushintsha izinto emsebenzini, akuthwale ngamaphiko kamoya. Usho kahle uthi ngilate nale tekisi engikuyona angiyazi izongifikisa yini, kodwa ngena umoya engcwele avule indlela kwahlonga sibi, ngoba yiwo umsebenzi wakhe. Ngiyakufisela ukuba ungamvumela namhlanje ekuseni athathe ingqondo endala, ingqondo engabaza, enongabazane, ingqondo egcwele umoya wamaza. Uyawazi umoya wamaza mawubuka ulwandle lifike liye phambili ngathi liyakusikaza liphinde libuyele nezinto zakhe empilweni yakho ziyakusikaza, kodwa mase khona izwi ziyoyekiswa izwi, ngoba uyokhuluma ukuthi akuphele lokukusikazwa. Izinto zama izwi mase ligcwele kuwe kule ngqondo enje ngikhuluma ngawo, ukwazi ukukhuluma izinto ezingekho zibe khona, liyakusustaina, liyakuprotecta. Anginendaba noma emlazi ngakugcwala abathakathi nenyanga abanomona ukuthi uyaphumelela, uphumelela bekhona bathakathe baze bayithakathe bona, ngoba uphumelela kunjalo. uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu indoda yempi, akahleki nezitha zethu, uNkulunkulu ongazeli ongalali, akasikho lokhu ngoba kusho mina, uyilokhu ngoba ngimbonile empilweni yami. Ayikona, ngoba zonke lezi zinto abizwa ngazo izinto abantu abambona eyizwa, akakaze athi umlilo oqothulayo, kodwa bambone eqothula eminye imililo base bamqamba. Akakaze athi insimbi ezinye, ngoba yakuyazidla insimbi kaMose
izidle eGibhithe. Le nsimbi ephila kuwe athi mkhulu ongakuwe kunalo sezweni. Lo nkulunkulu ophila kuwe uzokadla insimbi manje. Izinto ezayidelela abantu bakini ezaziwayo ukuthi mase kufike yona nonke niyakhwaqa, afike omdala kuney'nsuku, and silence the noise that has been impacting generations and generations before you. uGoliath odelela isizwe sakini angazi isibongo sakho ubani, kodwa isibongo nesibongo sinoGoliath wakhona. Kodwa noma engakhona lo Goliath, uma selifikile izwi likaNkulunkulu liyakuthwala, liyakuhlanza, ligeze, uhlanzeke, kuphele ngisho induna ebusweni ungafakanga ngisho forever living, ngoba izwi likaNkulunkulu linjalo kube ngathi udla imoringa ungakazi ibone nokuyibona, kanti usuthola iqabunga lasezolweni. Suthola into yasekhaya, abantu abayiyela ey'ntabeni wena uyithola uyihlalele edayiningini. Abantu abayiyela kwizangoma nenyanga wena uyithola nje uyihlalele endlini, uthi Nkosi uJesu wena uyangazi, siza impilo yami. Into abantu abayikhiphela imali eyishisiwe wena uyisele mahala la, ngoba wayehlele eqhibini for 38 years elindile abantu bedlula bephumelela, yena engaphumeleli. Wafika uJesu ngoba uJesu uyayifikela endodeni, uJesu uyayifikela kuwe, afika ashintsha impilo yakho. Wambuza umbuzo wodwa wathi uyathanda ukusindana. Emva kweminyaka 3 decades ehlele elinda abantu ukuthi bamfake, ngoba abantu bayahluleka ukuthembeka kwesikhathi uma bebona izinto ibalungela bangakusizi wena. Kodwa uJesu namhlanje ufikile uzosiza impilo yakho. Ukuhluleka kuyaphela, ukuhluleka kuyaphela. Beka phansi icalculator nokubalisa nokuthemeleza. Bheka uJesu lithi baphakamisela amehlo akhe, baphakamisela amehlo abo kuye, babheka phezulu, ubuso babo bakhanya. Ayikho into engamelana necebo likaNkulunkulu nokufa kuvinjwe esangweni. Uma sekufanele kufezeke icebo likaNkulunkulu, uyovuka ngisho emshiyeni. Uma kufanele kufezeke icebo likaNkulunkulu, uyovuka uqhubeke noma kuthiwa kuphila idliso kuwe, kuyokhothama lona lithi angeke ngisayimela lento yalo muntu, liphume, ngoba unamandla uJesu, unamandla adlula ukuqonda kwakho. Akanawo amandla ngoba kusho mina, akanawo amandla ngoba kukhulume mina. Unamandla nje ngokwakhe yena yedwa, engaxutshwanga nalutho. Anibusise uJesu bafundi nonke, niqhubeke nimisele, nimthanda uNkulunkulu, nenze konke okusemandleni uba nilalela abazali. Umzali uNkulunkulu wakho wasemhlabeni, angeke umuze uJesu usahlula ukuze usalukazi lapha ekhaya, usahlula ukuze ubhuti wakho okufundisayo nosisi wakho balalele. Uma balalelisise kahle, usho kahle, omunye ubaba engisiza athi i-shortcut empilweni i-obedience. Uyabona ulalela uzothatha i-shortcut. Abantu bekutshela ukuthi kwathatha 20 years ukuthi ngidrive le Hummer noma le Mercedes Benz noma ngibe nale mizi noma ngigane. Wena uzothatha iminyaka emincane ngoba nje uyalalela. Into eyenza impilo yakhe idelay ukuthi awulalela abangaphambili, ingakho kuzothatha iminyaka ushawe zimpama obungayi-avoida. Awunanga uJesu ufuna wena nje, ukufuna uphila. Ngiyazi khulunywa indaba zeyimali, thatha imali yakho uyifake ephaketheni. uJesu ufuna wena, uma ethole wena uyazi ukuthi konke kuzobe sekuyalunga. Anibusise uJesu, ake sithandaze baba egameni likaJesu. Naba abantwana bakho bebelalele, balizwile izwi lakho likhulumisana nempilo zabo, ngoba sibabizeli thina siyinyama. Mina ngiyinyama, abantu bangenyanya, ingakho ngababizeli kimi. Kodwa wena uyathandeka, wena inyoka eyaphakamiswa uMose phakathi abantu beshawa zinyoka, bathi mabembheka uMose zaqhubeka zabashaya kodwa bangafa, ngoba mase sibhekwe kuwe izinto ziyaqhubeka zisinethe kodwa sibonakala sivundla nje, kube ngathi izona ezisiqeqeshayo siba namandla phakathi kulemlilo. Phinda uqinisa isizwe sakho nokwakha abantu bakho egameni namandla likaKristu Jesu. Amen. God bless you. God bless you.